Hello, Sanbona. As you are joining, I am seeing you. Hello, Thandazami. Welcome. It is yet another dose of sex on Sunday with moi, your favorite doctor, Dr. Nomcebo Mthembu. Sanbona Thandazami. It is Sunday. It is 6. It's khathi somdavazo. Okay, as you are joining Thandazami, I want to welcome you to our platform, welcome you to our sacred space, welcome you to yet another session and another round of sex with Dr. Mthembu on Sunday. You are intimate with Mina, Dr. Nomcebo Mthembu. Remember, Thandazami, this is your platform where we don't shame each other, we don't criticize each other. Goda sakhana ngamaqiniso, sikhuluma izinto bold, izinto eziyimpilo, izinto eziyiqiniso, ezingakhulunywa lapha ngaphandle. Kodwa thina la ku Sex Talk with Dr. Nomcebo Mthembu, as you are intimate with me, sikhuluma zonke izinto, ama relationships, sakha ama relationship akho, sakha ubudlelwane bakho, sakha impilo yakho, not just nje eyomdavazo kodwa kuma relationship akho as well. So Thandazami, as we are getting ready for the episode namhlanje, I've got a very special guest. I want you, as you are joining, to like and subscribe so that each time when I'm on, you too are on. Siyenza sobabili lento ibe mnandi lento njengoba uyibona nje. So Thandazami, as ni joiner, ngizokhumbula ukuthi kulesonto okhosini FM ngolwesine sinomshengu lapha yabe sikhuluma ngomuntu ade ngisendele ivoice note ekhala ngokuthi umphambili wakhe uyavuka ethi mase ngenile kumama uvele nje uwe esengaphakathi. Kuningi ke sikhulumile lapho, ungaya kuyona leyo podcast uzoyithola khona la ku platform yami. Ngikhulume ngokuthi bangwa yini leyo nto, ngakhuluma futhi ukuthi ama position ekameleni ongawenza if kuukuthi wena uyambona ukuthi umnomzane wakho vela flethe endleleni, avele flethe nje, kodwa more than anything it's a cry for help. Umzimba wakho khonto ishoyo, khonto idingayo, and more upartner wakho needs to understand and to support you kule situation, ngoba akekho umuntu ozovela uyeke nje umdavazo wephakathi nendawo imnandi kanje, umjusi kanje umdavazo. So as you are joining Thandazami, like, khumbula, like, subscribe as you are joining the platform. So namhlanje angihambi ngedwa, ngine guest same as I did last time, kodwa namhlanje sokube sikhuluma ngama relationship. I noma relationship or fairy tale or romance this time, kodwa sikhuluma amaqiniso. We're talking about something that is more real. We're talking about something esenhlizweni, that kind of a relationship ethi uma iqala uzwe angathi kwamnandi le ekhaya, kodwa as isikhathi sihambe kushaya u-turn ivele kwayona iflethe nje i relationship, same as umphambili wale khole kade sifonelile ngolesine. Sikhuluma ngaloko ke namhlanje, kwenzeka njani uma i-relationship yakho isifletha, kungenzeka yini ukuthi unomuntu wrong. In fact, udokotela ngizobe ngikhuluma naye namhlanje uyena ubhala ibhuku ngale ndaba, sokuthi ube brave walibhala ibhuku ngalo daba lolu ukuthi kwenzeka njani if wena unomuntu wrong. Ngiyazi ke Thandazami, sonke sithi mesingena kubudlelwane kube mnandi, kubudlelwane uzitshela ukuthi uyabona lo uyena yena umakoya, kodwa ezisikhathi sihamba ubona ukuthi kukhona izinto khona la ngingatholakala khona mina, imizwa yami angiziboni mina ku relationship, angathi yonke into ingaye. Yilaphi lokusuke kushoda khona, indlela esikhulisene ngakhona, into ayenzile kuwena, into endlule kuzona ku relationship. So sek-unpack konke lokhu namhlanje, noma ama values ney'nkolelo zenu, or mhlambe lo muntu umthola ukuthi akekho for wena ku relationship, emotionally uyamdinga, awufeel safe, awufeel loved, awufeel free ku relationship, ufila ngathi nje uyijoko le relationship. Yini le eyenza ukuthi ucabange ukuthi lo muntu onaye angathi ngahamba wrong, angathi ngachoose wrong? So as you buckle up Thandazami, as you are getting ready, pick up your coffee, your cappuccino, soqala ukubanda namhlanje, your warm blanket, uhlale emlilweni. It's going to be cozy, sondelane nomuntu wakho as you learn about you and more about your relationship. I'm about to be intimate with you right here on Intimate with Dr. Mthembu.
Okay, Sanozami, njengoba kade ngishilo ke earlier on, usefikile-ke uSingaye namhlanje, a very good friend of mine, someone that I respect and love very much, umngani wami, uDr. Mbedzi. He's written a lot of books, and namhlanje uzohlala nani izithandwa zami kuze nalokho akubhalile emabhukwini ezontshela first hand i-information yezinto azibhalile. He's a very provocative man. Ngokuma thoughts ukuthi you must think lapho ukhona kuma relationship akho, ungahlali nje noma kungemnandi. So sokhuluma ngaloko ke namhlanje. Ubhale ibhuku elithi Wrong Partner can be a wrong husband or wrong wife. Kodwa ekugcineni niyazi ke izithandwa zami siyakha kule platform eyokuthi uzibone wena ukuthi ukuphi kuze ukwazi ukuthi ushintshe isimo wakhe lapha ukhona. So ngizomwelcome ke manje uDr. Mbedzi. Welcome Dr. Mbedzi. Welcome to Intimate with Dr. Mthembu. You are intimate. It is sex on Sunday, except this time it's relationship building on Sunday, and you are my partner. Of course, we are doing a threesome with my friends and everyone else who is watching izithandwa zethu. Welcome Dr. Mbedzi. What an honor ukuthi ukwazi ukungijoyine on my platform. Ngikubingelele Mvelase, ngibingelele na all the ama viewers wakho ku network, sibathanda kakhulu. Ngiyabonga, thank you for this opportunity. Yes, wonderful. Yazi nje Dr. Mbedzi, sifuna ukungena nje ngoba siyathanda ukungena inside, singene deep futhi entweni, sifuna ukungena kuyona. Mhlambe ngiqale lana nje ukuthi ibhuku lakho njengoba wabhala nje ubhala amabhuku, usukubhala from personal experience, yini inspiration into yakwenza ukuthi uqale ukuthi ubhale kakhulukazi leli bhuku leli lithi Wrong Partner, Wrong Wife or Wrong Husband? What is the inspiration behind it? Was it from a personal into odlule kuyona, or from a study that you did, or observe abantu? What is it leyak inspirisha ukuthi uliqale ulibhale leli bhuku? Ngathi ekuqaleni ngingumntana kaNkulunkulu, so I'm a servant, ngisisebenzi sikaNkulunkulu, and kudala ngisiza abantu through counseling ngokuthandaza. Kodwa kwangenza ukuthi kumele ngibheke ukuthi ingqinamba esibhekane nabantu zisima kanjani, apart from ukuthi siyabasiza ngokwenza i-counseling nokuthiza, kodwa kumele ngijule ngokwe research, ngokubhala nokwengqondo, ngibuke ukuthi i-media ithini globally, umhlaba wonke bathini abantu abenza i-counseling, ama-psychologists, and sikudibanisa kanjani lokhu kuze sisize abantu in a practical way. Ubheka ukuthi impilo ngendlela umuntu aphila ngakhona nenkolo zabo, be it amasiko nokwenkolo, nokuthi bona bayiphatha kanjani, masifika ku psychologist then kudibana kuhlangana kanjani ukuze basizakale. So ngathi it's research based, yes. No, I love that. Ukwenza research from different avenues is very important. I know Uguti, how we also first met. Uguti, when you had written your first book, you had said Uguti, you had also been listening to a radio show, Yamin or Alex, and it was part of your motivation. So I'm very honored also Uguti, the platforms that we've been on. La pesike sikhulume khona senza abantu abafana nani bafuna ukuzibhala lezi zinto esikhuluma ngazo. Now let's get to the juicy part. You know, the part that everybody is waiting for. Yini le eyenza umuntu ukuthi abe i-wrong partner? You know, ngoba iqiniso, you know, akekho umuntu ongena kwi-relationship ezitshela ukuthi ngiyofufusa nje mhlawumpe uthi ungena khona uzitshela ukuthi huye lo, angeke ngiphume lana, and umafungase wami lo umuntu engiyohlala nginaye. Kodwa something happens, kube noshintsho olukhona, ugcina usuhleli usuzibuza ukuthi hayi ngenza i-decision e-right yini? Is this the right partner for me? Is it mhlawumpe indlela abantu abakhule ngayo, background yabo, or mhlawumpe wena, ngoba I always say some things they start with you, ukuthi mhlawumpe wena nama-traumas, izinto odlule kuzona nawe mhlawumpe lapho ungapholanga khona, or ukuthi lo muntu othandana naye kunezidingo
onazo wena angakwazi ukuthi azifulfill lezo zidingo. Mhlambe nje ngikubalulele last week kwi podcast yethu I was talking about desire, you know, ukuthi what is your desire when you have sex and what is that core thing osukuyifuna uma unomuntu. Mhlambe omunye uzothi ngidinga ukuthandwa, ngidinga uappreciatewa, ngidinga ukufeel safe, ngifuna ukufeel free, ngifuna ukufeel wanted, ngifuna ukufeel precious, whatever it is leyo muntu afuna ukuyifila. Mhlawumbe kungenzeka yini ukuthi umbone wrong partner nje ingoba lento isidingo kuwena awuyitholi na kule relationship. So nje in a nutshell yini eyenza umuntu abe wrong partner? Mvelasi uyazi uPauline into eyibaluleke kakhulu ekutheni uyazi uthando luhle kodwa luphinde lube ingozi ekutheni ngani ngoba uma uqala ukubona umuntu omthandayo awumazi umthanda kufika lo mqondo ukuthi uyamthanda kodwa kokuqala amasiko wakhe awazi nokuthi uyisima kanjani ukuyiphatha kwakhe ukuthi uyisima kanjani kodwa into ebalulekile eba yinkinga kakhulu isisekelo salolo thando noma umshado sithi foundation ukuthi what is the foundation of your relationship yini isisekelo. Oqala uma ubona umuntu omthandayo ubheka ukuthi ugqoke kanjani uhamba ngemoto enjani unekhadi linjani lasebhenki so ubuka into ezingaphandle kanti awubuka into ezingaphakathi nokuthi kahle kahle mase mthandana iphuthe liba khona ukuthi anifundi ukwazana kangcono noma ukuthandana kahle kahle baningi abantu abangazana kodwa bethandana so uthola ukuthi ekugcineni ama visions wenza nedingo nqane ngizeni ukuthi ikuphi enifuna nikufeze niyapi kungakho I define a relationship or marriage as ihamba ngemoto yinye kodwa nendaweni ehlukile ngani ngoba uthola ukuthi your visions or ama objectives ahlukile ngokwemali nokothando nokocansi nokuthi ufunani kahle kahle uthola ukuthi umuntu uyicabangela yena noma ukuthi ipurpose abantu abaningi abazi ukuthi kungani basemshadweni noma othandweni nokuthi bazokwenzana abanye baqala kahle bethandana kodwa begcina bekhohlwa ipurpose yabo ukuthi kungani belapha kungakho uthola ukuthi omunye uthatha umuntu wakho for granted. I like what you're saying ngoba uthi kwenzakalani when love is not enough, you know, ngoba ungathola ukuthi yes niyathandana nalomuntu but uthola ukuthi hlamba ngizitholi mina khona la ngekho khona mina yebo ngiyamthanda kodwa khona into eshodayo. So yes omunye umuntu bazohlala ku relationship ngoba ethi okay ngiyamthanda ngoba nginengane naye, ngiyamthanda ngoba financial reasons, ngiyamthanda because of his status, you know, sakhe ukuthi une status esithize or mhlawumbe unikeza mina I status you know ukuba khona. So yini le kufanele sibheke singathi mhlawumbe ama red flags, what are the signs yokuthi wena le relationship okuyona you are with a wrong partner? Mvelase khona iphuzo kumele ngeliphawule ekutheni kungakho njengoba uchaza uzothola umuntu ethi yena ngiyamthanda kodwa I can't feel my partner. Kungakho egcineni uma beshaya umdavazo omunye athi yenza uqede ngoba lento ingawe. So uthola ukuthi lo muntu kahle kahle akasekho. Kokuqala okubalulekile kumele kube nobungane sithi pheqelezi i-friendship in a relationship enza ukuthi ukhumbule ukuthi uthando natural luyaphela ngokwendayo okumele ukuthi luvuselele. So uma ngabe seluphelile esithi ama seasons of love kumele wazi ke ukuthi mangabe ninobungane that kind of community yenza ukuthi nikhona ukukhulumisana at any level ukuthi ukhona ukuthi uhlambuluke emuntwini wakho. Kungakho mangabe sekuvela inkinga noma ukuxabana umuntu ipartner omunye ufisa ukuthi aye ngaphandle kubangani bakhe aye kwifamily or aye kwi-ex yakhe. So it's an avoidance option abafuna ukubhekana nenkinga ababhekane nazo. Kahle kahle abantu abangenabo lobo buhlobo nobungane nokuvulelana izifuba. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngokweyimali umuntu uyicabangela yena elinye iphutha eliba khona vela sesekutheni silethe inkolo namasiko emshadweni yethu noma othandweni. Ngani ngoba umuntu uzothi mina
ngokwesiko lethu ngokwenkolo asenzi kanje. Mina ngiyindoda ngiyenza kanje. Kanti kokuqala mawuthanda umuntu awufika ukuthi ngiyakuthanda kodwa mina isiko noma inkolo yami ithi inkolo noma insiko akusiyona inkinga. Inkinga umuntu okuleso simo leso ukuthi uqhuba kanjani. I like what you're saying, Doc, ngoba uyazi inkolo nesintu sethu, it plays a very big role ukuthi sigcina sikhetha abantu. Kwenzeka njani ke uma, for example, ilona isiko is putting pressure on you ukuthi uchoose umuntu, ugcina uchoose the wrong person, and lezi zinto siyazazi ziyenzeka kakhulukazi kubantu besifazane. Uthola ukuthi you are pressured ukuthi awusuna 20 ba manje, kufanele ushade, kumele uthole umuntu, or nakhona enkonzweni kuthila hayi uma senazana nje into yokuqala engagane enkonzweni nishade anikakazani nokwazana nalomuntu. So how does yona ke inkolo and nayo iculture, how does that influence ukuthi ugcine wena ngempela sukhetha umuntu wrong kanti suwenziwa isiko elikufakile ukuthi ugcina sukhetha umuntu wrong? Mvelase yazi uveza iphuzu elibaluleke. Oqala umbuzo oba khona sekutheni nishadele bani nokuthi kubusa bani kulowo mshado. Nishadele ifamily. Khona abantu inkinga ekhona ukuthi bashadele ifamily namasonto athize. Kusho ukuthi kahle kahle fundani ukuphila impilo zenu nokwenza kwenu. Kungakho ebhukwini lami kunalento ngithi i-marriage trilemma ukuthi kunomndeni kune community kunebandla kunenkonzo kunebandla kunabantu la ngaphandle kune community kodwa nina niphila impilo yenu noma ngaliphuzu iphutha liba khona mvela sekutheni abantu baphila amanga kune social media manje siphila amanga, we can't live according to our own means. And inkinga eba khona ukuthi ama partners abantu abaningi emshado noma othandweni they compete than complement. Uthi mina ngingcono umndeni wakho ungcono mina ngingcono nginemoto engcono ngisebenza kangcono. So iyona inkinga ekhona ukuthi abantu abakhona ukubambisana kahle kahle baphila impilo ezingafani, meaning your financial objectives and what you want to achieve and ifuna ukukufeza akufani. Niphila amanga anazi ukuthi niyakuphi kahle kahle sekudala nahlukana ngoba niphila impilo ezingafani. Now, I like what you are saying, but that is so real. And I think in into social media ikwenza ukuthi nawe uzibona uyi-individual ukuthi nawe ube ngcono, nawe ube liked, nawe ube followed. Ugcina ukufuna lokho ku-relationship lapho kumele ngabe nimbumba ninto eyodwa kodwa you want to be an individual futhi manje within here ukuthi angibe ngcono angibonakale ngingcono mina kunaye, and then you begin to compete. Especially futhi when it comes to financial, you know, women abanemali. You know, you find ukuthi indoda now feels ukuthi oh because wena uDr Mthembu nemali zakho nento zakho kushuthi awungcengile, then uyena ogcina esezinyeza ezibona ngathi kushuthi wena uyamgcinezela ngoba wena unayo yonke into, ukubona ngathi wena oyindoda in his mind, even though wena ukwenza konke okright kodwa enengqondweni yakhe ubona ngathi oh kushuthi utshela ukuthi uyindoda wena ngoba ngihamba ngemoto yakho, wena unemali na yonke into, and then the competition then also begins. So my question is kuloko uthola ukuthi nesintu sithi bekezela emshadweni bekezela. How do you then separate leyo nto yokuba committed ukuthi ngithi ngicommitted ngempela kulomshado, ngicommitted kule relationship kodwa at the same time ngifila ngathi I'm sabotaging myself, kukhona into engiyenzayo wrong kumina ngokuthi ngihlale, you know, kukhona yes ngiyakwenza okright kumshado kodwa ngiyasacrifice mina kule relationship. So ukuseparate kanjani lokho kokubili? Mvelase kubalulekile ukuthi bathi ubamba umese ngasebukhalini noma kunzima, kodwa lento mangabe impilo yakho isengozini akusafanelekile ukuthi uhlale kulowo mshado noma kuyi relationship. Ke ngibekise ngithe ngathi kwesinye isikhathi ngenza i-counseling uthi owesifazana uyazi umlingani wami when he makes love to me it's like uyangidlwengula.
It's okay, pick it up. Masiwile, divorce. Sorry, Doc, are you still there? Iwile into ya Doc. Divorce, Doc. Okay. Yeah. So Doc, yazi as people bekubudlelwane besemshadweni bekwi-relationship, there's a big element ethi uyazi lo muntu akakhuli, you know, senze izinto engathi akakhulile nangendlela responda ngayo nje ku-relationship akakhulu. Sasishade yes noma sasizwane esanaleya minyaka kodwa namanje akakhulu ngokwengqondo, so mina sengikhulile and ngizibona ngathi sengiyamshiya ngokukhula kwami mentally. So what role kunalento ekhulunywayo kuthiwa emotional maturity noma emotional intelligence idlala iphi role kubudlelwane kakhulukazi uma sekufika entweni ezinixabanisayo or izinto okumele ukuthi nikhulume deep ngazo, whether iwona umdavazo or ngokconnecta njena, yini emotional intelligence mhlambe ngiqale lapho, and idlale eyiphi indima kubudlelwane? I-emotional intelligence imvelasi ilobuhlakani bokwazi ukuthi ukhona ukuyibamba wena noma ukuyibuyisa nokuyithoba, in short to control your emotions nemizwa yakho nemizwa yabanye abantu, ukuthi mangabe umuntu ephakeme nawe akumelanga uphakame, mangabe ethukuthele nawe akumelanga uthukuthele, ngibekise kanjalo. Kodwa njengoba usho abantu abaningi bashada izingane zabo noma bathandana nabantwana babo, ngisho ngani ngoba ngixolise ngaloko kodwa iqiniso, kumele sitshele abantu iqiniso ekutheni ukuthi ngibonakala njengendoda kusho ukuthi ngiyindoda. Ngathola ukuthi nginesimo noma nginomzimba wendoda kodwa ngingumfana. Uthola ukuthi ngilokule unkosikazi kodwa eyintombazana. So i-level of maturity ilokukhula komqondo, ngoba ungathola ukuthi wena you function at 100% ngokucabanga nokukwenza, kodwa mina uthola ukuthi lo mlingani wakho yena ucabanga ngokwengane. Ngani ngoba uthola ukuthi lento inkinga ekhona emndenini wabo esithi is generational, bathatha iminyaka ukuthi bakhule kodwa wena ufuna ukuthi they must function at your level. Kungakho kuba khona nalento ukuthi anihambisani ngokukwenza. Kungakho practical uzoza umuntu ethi yena masenza counseling athi yena yazi ukuthi umlingani wami useless, umuntu wami ipartner yami useless, ayingisizi ngalutho. Kuyafana nokuthi ifile ngoba uthola ukuthi ile nkinga abanayo kodwa kuyalungise, uyakhona ukuxazulula lokho ngani that ability ukuthi ufunde ukulalela nokulalelana impamboso yokwenza ke le. Uyakhona ukulalelana nenze izinto kangcono kodwa kusuke lento ama-egos ukuthi mina ngitshelwa umfazi angitshelwa indoda. Khona abanye abesifazana abayiphatha kwamadoda emizini yabo kanjalo namadoda ukuthi bona abafuna ukuthi owesifazana akhona ukuletha amaphuzu athi akhayo la ekhaya, sho ukuthi angeke ngimlalele ngoba ngiyindoda. Uyabona ukuthi sekungena inkolo ezithize okungamelanga zingene la kumele ingene. Ngiyakuzwa Dr. Mbetsi, ngoba uyabona usho njalo nje mhlawumbe omunye ukuthi ngesikhathi niqabene la udinga khona ukuthi umuntu abe umndoda or abe unkosikazi ngesikhathi niqabene, akulalele and akulalele njena efuna ukuphendula, hayi ngokuzidefenda yena but efuna ukuphendula ngokuthi athole ukuthi njengoba ekhala ngaloko akhala ngako, impendulo mina ithina, hayi impendulo yento ayishoyo but impendulo eyisombululo inkinga. Ngoba i-aim njalo manixabene nomuntu wakho akube ukuthi sisombulula kanjani lento emphethe kabi usithandwa sami. So uthola ukuthi omunye-ke ngayo lento yokuthi akanayo le maturity yengqondo, usayo ingane, uvela athule akafuni nokukhuluma, uyindoda endala njalo uya ko-60 kodwa uthola ukuthi menixabene
uvela athule adisappear angakwazi ukukhuluma. Ingane behavior kanjalo, ingane okuthiwa ihambe ekhoneni isalke, kodwa awu-expect lokho from umuntu omdala nomuntu eseniganene naye iminyaka eminingi, ngoba u-expect ukuthi cha, khuluma phela, ngikhulumise nami ungitshele le ngi-wrong khona ngizofunda ukuthi ngi-wrong kuphi, ngoba as part of ukuthi ungitshele lo obona wena ukuthi ngi-wrong khona uyangikhulisa nami at the same time. So ngiyayibona leyo, it's very, it sits and it sits at home, okay, ihlale ekhaya lento eshoyo. Now ngifuna ukwazi ukuthi kunomlaleli manje ekhaya Dr. Mbetsi othi melalele uthi nje uyabona nje lento anikhulumayo Dr. Mthembu nodokotela ihleli kumina, ngiyayizwa, ngiyasafarisha in silence, angikwazi nanokukhuluma le ngikhona, kodwa ngizizwa ngathi ngistuck ku relationship engiyibona ukuthi yonakele nje, vele ifile le relationship. Mhlambe kulo mlaleli lo mbukeli okhona manje Dr. Mbetsi, yini into esingamtshela yona mhlambe ngokuthi aphole, mhlambe le aphole akwenze kube ngcono, o ukuthi ekwazi ukuthi azakhe reclaim impilo yakhe afresh? Ngivama ukuthi Mvelase mangabe imimoya iphezulu, ngivama ukuthi ifunda ukuthula, ngoba ekugcineni iphutha liba khona abantu abaningi mabexabene they express and solve ama-emotions than iqiniso, imbangela yalengxabano. Ngamanye amagama abaxazululi imbangela, kodwa they focus on the emotions, which is the result of the problem. So ke ngithi mina funda ukuthula, and ukuthula kusho ukuthi isilima, kodwa funda ukuthula uze uzilalele, so that ungagcini ukhuluma into ozoyisola ngayo. Ngamanye amagama elinye iphutha eliba khona Mvelase isekutheni kukhona amadoda qobo abanakekela imindeni yabo nama-partners wabo nabesifazane kanjalo, kodwa because ngalokulunga kwabo they are taken for granted, nokuthi lo muntu uyisilima, so you are taken ngaloko kulunga kwakho, you get abused, uyahlukunyezwa ngoba ulungile, ugcina ngani uyisilima. So kuba nalento ukuthi umuntu kufana nokuthi sekajwayelele eplazini ukuthatha for granted. Kanti kumele nihloniphane and value each other. Iyona inkinga ekhona, ngoba ukhumbula ukuthi abesifazana they prioritize into ebalulekile ezakuqala uthando, kanti kwabesilisa inhlonipho. So you need to balance the two, ukuthi owesilisa ungamthanda 200%, kodwa mangabe inhlonipho ingekho othola ukuthi uthi hayi uzokushiya, kanti kanjalo nowesifazana. Just imagine ukuthi umkakho ipartner yakho akukuhloniphi, ungena lapha ezitolo afike ithi intombi esawubona we baba, uyazi ukuthi kushaya ngaphakathi, uthi hey, I wish lo muntu behlonishwa kanje. Khona abantu engibenzela i-counseling Velase ekutheni response banemizi emikhulu nezimoto ezinkulu, kodwa aphume ayehlala emkhukhwini ngoba kulethwa lokho uthando. And yazi ibhlungu leyo nto, ngoba ilento ade ukhuluma ngayo yama-egos. Uyazi ukuthi kubudlelwane sometimes ukuzehlisa nokuzithoba akukona ngoba ungazi noma uyisilima, ingoba uzama ukudedela yena ukuthi athathe indawo yakhe kuze, ngoba content yakhayo nobabili. So ukuzithoba kwakho ingoba futhi akukona futhi ngoba uthi awuyazi impendulo or wazi ukuthi kufanele wenzeni, kodwa khona lo ufuna uzithobe khona kuze umnikeze indawo umuntu wakho, whether ilo wesifazane or owesilisa, umnikeze indawo nje umuntu wakho kuze ayibone i-role yakhe kwi-relationship yakho as nakha. Now silapho-ke nje dokotela, you know, kunomuntu othi cha, yabo njengoba nikhuluma nje, mina ngiyabona ukuthi ngiyadinga, I need to let go, okay, I need ukuthi kule relationship engikuyona ngidedele, or mhlambe sihlukene nalomuntu kodwa ngiyazi ukuthi angimdingi empilweni yami, ngiyazi ukuthi wrong lo muntu empilweni, kodwa angikwazi ukukhohlwa, angikwazi ukumkhipha empilweni yami. Uthini kuleyo muntu? How do you let go? Kodwa if ama feelings asasekhona kulo muntu, mhlawumbe usemove on naye, nawe mhlawumbe uyazama ukumove on, but ama feelings are still there. How do you let go into okade uthi uyayakha nomuntu? Hayi Mvelase, uyangizwa?
Ngiyakuzwa Doc, ungizwile now? Yeah, ngicela uphinde futhi I lost you a little bit. Oh, okay. No, kade ngibuza ngithi mhlamba angiqalelele le ndawo before ngifika lapho ekuthenini nanguku umuntu wrong. Okay? Is it possible yini ukuthi lo wrong uyayibona ukuthi wrong le relationship iyakwazi yini wrong relationship agcine seba right? Kube kukhona kuningi okubona cha i-wrong le relationship uyakwazi yini ngodwa ukuthi ngokuyisebenza i-relationship ngokwenza into ezi-right ngokwenza uya kuma-therapies njalo njalo iyakwazi yini i-relationship that ticks all the wrong boxes kuwena kodwa igcine ijika isiba i-right relationship? Iyakhonakala depending ngama characters akuleyo relationship. Ngamanye amagama ngithi mina mangabe nikhona ukulalelana nokuhloniphana iyona into enkulu ebalulekile leyo. Iyakhona ukulungisa ukukhumbula ukuthi kwesinye isikhathi ungathola ukuthi ningama strong characters nobabili kuleyo relationship ukuthi wenza ukuthi nixabane kodwa ningaboni ukuthi ukuxabana kwenu kuphawula ukuthi kukhona into ezingcono eningazenza. Ngivama ukuthi mina learn what your challenges have come to teach you. Funda ukuthi ingqindamba zakho obhekane nazo zikufundisane zithini kuwena. Ngamanye amagama uthola ukuthi as much if the love is 100% is functioning at 80%, kumele wazi ukuthi nenkinga enobhekana nazo ziyofika times 2 kodwa kumele nazi ukuthi are they healthy relationships or challenges. Iphutha liba khona mvela sesekutheni mangabe kunenkinga abantu abaningi they attack the character not the challenges that they are facing. So akumelanga kumele uyibuze ukuthi le partner yakho uyayithanda and uyozizwa kanjani wena mangabe uyamhlukumeza ngokwengqondo nangokwemicabango. Uyicabange umcabangele yena kuqala before wena uzokhuluma ukuze uyibuze ukuthi kufanelekile ukuthi ngikhulume kanje noma ngiyenze kanje. So kumele ukuthi sifunde ukuzilalela nokuzithoba nokuzibuza thina kokuqala khona abantu abafuna ukuthi balalelwe bahlonishwe kodwa bona bangakwenzi lokho. Ilona eliphuthe elihamba phambili. Yes. Uyazi kunomlaleli mhlawumbe okhona manje ekhaya othi uyabona mina ngaphuma emshadweni ngenxa yokuthi ngangibona ukuthi lo mshado awungisebenzeli, lo mshado awungivuni mina. Uma ngithi ukuvuna ngisho ukuthi ungakwi-side lami but angibenefit kona emotionally. I feel drained ngenzela yena. So ngabona ukuthi cha utoxic lo mshado kumina angiphume. But still lo muntu emotionally because lo mshado mhlawumbe wawutoxic ngaleyo ndlela wathatha ne-identity yakhe. How do you let go? Uphuma kanjani kuleyo nto ayibonayo ukuthi wrong lento kodwa manje akuvumi ukuthi imizwa yami iphuma angikwazi ukuthi ngimove on? How do you let go? Mibili imibuzo kumele ayibuze yona mvela ekutheni kumele uyibuze ukuthi uyi-priority noma uyi-option kuleyo relationship. Zimbili lezinto ungakhona ukuyiphendula le mibuzo le then you'll know where you stand. Ngamanye amagama mangabe uthola ukuthi omunye umuntu uyakunakekela kwenzela konke kodwa yena engakwenzi lokho ngoba uyicabangela yena. Ngamanye amagama uyakudinga akakuthandi. So kumele uyibuze ukuthi uyadingeka noma uyathandwa kulowo mshado nokuthi siyini isidima sakho ungubani kulowo mshado. What is the value add? Uyakudinga yini lo muntu noma uyi-option kuyena. So ungaphendula lokho then you know what direction to take. Sure, wonderful. Nangu-ke ulistener wethu sedecide ukuthi okay, I'm moving on. Okay, ngizibonile ukuthi ngiyi-priority ke kimi ke manje and not an option yakhe. How important is self-love qala and self-care and taking care of wena ukuthi uzazi qala before udecide ukuthi uyochoose omunye umuntu nokuthi move on nomunye umuntu? Kumele umuntu azazi, you need to offload. Ushiye lo mthwalo owuthwale from a previous relationship, remove the baggage. Ngamanye amagama kumele uzihlanze wena
ususe lo mthwalo. Ungathola ukuthi wena uthi umlingani wakho uyinkinga kanti wena oyinkinga lo mshado noma leyo relationship ngoba awuzazi ukuthi ume kuphi. So you need to find yourself, uzithole, uzazi ukuthi ungubani nokuthi ufunani, uyibuze ukuthi ukhumbule ukuthi mangabe kuneyinkinga ezithize emshadweni noma othandweni akusho ukuthi umlingani wakho kuphela onephutha. Kungenzeka ukuthi kukhona nawe amaphutha owenzile okumele uwacabanga uwalungise ukuze la uthatha isikhathi nakhona ukuthi ungathathi enye relationship, don't move on, because uyothola ukuthi uthatha umthwa uthi wena so upholile kanti kula you are boiling, you are the boiling point. So akumelanga uthwale lo mlilo noma le baggage uyimungise kwenye relationship. Thola itherapy, thola icounseling. Inkinga ekhona ikakhulu kithina abesilisa asithanda ukulalela ukutshela abanye abantu inkinga zethu. Sithi thina men don't cry. Hayi, indoda yakhala ngeke ngakhala nami. So kumele uzazi ukuthi find yourself. Sure. Wonderful, wonderful, wonderful. I love it. Nesingisi-ke siyasho sathi it takes two to tango. Even though konakele ekugcineni nawe kunendima oyidlalile kuyona relationship. Wow, what a powerful session. What a powerful round. Thank you so much. Thank you so much, Dr. Mpetsi. This was so deep. This was emotional. Usenze sacabanga, sajula nezinto zethu ezinye zethu ezisilimazayo namanje. Kodwa kubaleka ukuthi ujule nawe nje ukuzibuza futhi ne-relationship lokuyona ngiyi-priority yini kule relationship noma ngiyi-option. I loved that, and I'm going to use it. Are you a priority noma uyi-option yini kule relationship? Uyazi izithandwa zami, ngiyazi ukuthi isikhathi sethu sesishayile manje, bokumnandi ukuthi sinodokotela kodwa ngiyamazi umngani wami uzobe la nami in studio next time siqhubeka siqoqa le ngxoxo yethu, ngoba into ebalekile ukuthi sakha wena, sakha umndeni wakho futhi kodwa kakhulu kuze understand izinto ezenzakalayo kubudlelwane bakho, kuze whatever option you decide to choose, whether you want to heal i relationship yakho or you want to move on, sikhona sikusupportile nje kuleyo relationship leyo. Dr. Mpetsi, thank you so much. It was a privilege. It was beautiful having you. I would like you to share with us kubalaleli bethu nababukeli bethu ukuthi amabhuku akho ngiyazi maningi, kodwa mhlambe leli besikhuluma ngalo kwanamhlanje ngoba sazokhuluma ngamanye, ukuthi bangalithola kuphi, mhlambe kune link ozofuna siyifake khona la ku YouTube yami, nama contacts akho if you want, but also where can they find your book? Bangangithinta ku Dr. Ngizokuthumela wonke ama details abe khona ku channel yakho ukuthi bangakuthola kuphi nale ithombe zalawo mabhuku wonke. Likhona lithi wrong husband, wrong partner. Let's talk about it. Njengoba sikhuluma ngalo kodwa kuningi esazokuveza lapho ukuthi kuyashisa, kuyabila ke lapha nalelithi married but intimately divorced. Kodwa asibheke lapha ngishada umuntu orongo. Kuningi deep. Wow. Lovely. I love deep. So thank you so much. Dr. Mpetsi, thank you so much. I'm looking forward ukuba nawe as we are closing izithando zami. Remember ukuthi if you find yourself as an option, if you feel ukuthi you need to be a priority, ukuthi ukushifte nje izinto zakho, it's not failure, it is freedom. When you are standing up for yourself, you are doing something that you need someone else to do for you. Start first. Zithande wena qala, hloniphe wena, be there for yourself, connect with yourself first, so that uma sunayo omunye umuntu, you are ready to connect and you are ready to discover who they are and you're ready to discover who you are uma unabo. This was another session of Sex on Sunday with Dr. Nomcebo Mthembu. Remember, subscribe, like, join us. Njalo ngihlale on Sunday at 6. Khumbula Okhosini, 9:30 on Tuesday. Nginomam Lady D ngikhuluma all health matters. Mase kuthi ngolesine ebusuku 10:15 nginomshengu Shabalala siyashibilika. Ezaselaweni no Dr. Nomcebo Mthembu sizikhuluma zonke. Esobuye futhi la ku Sex on Sunday sizoziqoqa futhi sinifundise the way you want to be taught. Ngiyanthanda sithando zami, nibe nobusuku obuhle. Good night. Welcome to Medelusion Lifestyle Wellness Clinic and Spa, where health is everything.
As an integrative medical practice, we offer holistic, individualistic treatments. Each journey begins with a full blood screen and a complete medical examination, followed by a personal treatment program tailored to your unique needs. We also offer a wide range of services including weight loss programs, detox programs, skin and beauty treatments, aesthetics, stress therapy, and lifestyle coaching. We are located at 6 Old Main Road, Bothels Hill, South Africa. Find out more on our website www.medolution.co.za or contact us on 031 765 8475 or send us an email at info@medolution.co.za. We are open Monday to Friday from 8 a.m. to 5 p.m. and Saturday from 8 a.m. to 1 p.m. Sure, sithandwa zami. That was real. That was really real. Bokuyiqiniso. So, lapho ukhona mhlawumbe kubudlelwane ngiyazi ukuthi abantu abangakaze bashada befisa ukushada until mase befikile bathi hayi ngeke kwakungcono okuqala. Mhlawumbe wena ushadile. Awukuzibuze nje ukuthi kule relationship yakho uzibona ngathi uyingqayizivele yini nyoma uzibona ngathi uyistudio cushion nje na uyisithi uyifurniture yale ekhaya ngoba if kunjalo uzibona ngathi uku relationship konke ekuthiwa i-graveyard angathi uyi-tombstone nje wena into ehleli nje i-relationship efile enganame emotions kodwa uhlelela ingane uhlalele isimo uhlalele isiko kufanele ukuthi uyisiko nje rather than kuyi-relationship. Umuntu wakho sekunjengodadewenu njengomfowenu even nasembhedeni igazi aligijimi anikwazi nokuxoxa noma ufuna ukuthi nindawonye awukwazi nokumtshela imizwa yakho ngoba usaba ukuthi nizoxabana kunaloko uncama ukuthi nize nithule. Konke lokho sithanda zami kuyi wake up call ethi phakama isukumele i-relationship yakho zisukumele wena ngoba you deserve to be loved, you deserve to be respected, you deserve to feel loved, ukufila ngathi uyadinga, ukufila safe, ukufila ngathi ungakhuluma noma yini nomuntu wakho kodwa leyo nto ayizobuyela kuwena akuzoba yinto umuntu uyohlala njalo ekubangela amanqina ngayo kuyinto umuntu azokwazi ukuthi akukhulise nama emotions akho. Are you connected nomuntu wakho spiritually? If kukuthi kulomshado khona if kwakukhona i-license yomshado kuthiwa iya-renewa njalo kulomshado khona angabe uyasayi-renewa wena namanje leyo license if kukuthiwa umshado nje bune-expiry date awukuzibuze lokho. So zicabangeleke manje sithanda sami konke lokho angisho ukuthi phuma kodwa ngithi see it as a sign ukuthi you want to live, ukuthi you want something different and hamba ukufune lokho yiya kubantu abazokusiza yiya kodokotela nama-psychologists uzitshela ukuthi ngifuna ukwakha manje ngiyafuna ukuthi le relationship yethu siyivuse asithandane futhi asibukane emahlweni sibe nalesa smile es-automatic kungabi ukuthi mungibheka nje ubheke eceleni ngibheke angathi nginto oyihalelayo angathi nginto oyithandayo. Wonke umuntu wants that feeling of feeling in love of feeling excited that you once felt. Kodwa uma umshado nobudlelwano suhamba you need to work on it sithanda sami, you need to work on it, you need to work on the relationship. Sometimes you need to work on you. Inkinga nenkinga akuyona yomuntu wakho kuphela nawe inkinga yakho. Uma usubona ukuthi kuyakubhedela kaningi awukungene kuwena uzibuze ukuthi ilaphi mina lenginyathela khona wrong so that mhlawumbe udinga uzilungise uzilungisele yena lo onaye mhlawumbe ke suzilungisela lo olandelayo. Kodwa la kule platform yami as uDr Nomcebo Mthembu angifuni ukuthi imshado iphele ngifuna ukuthi silungisane. So if kunento oyifundile kule platform namhlanje kule episode please it means it's a wake up call. Hamba nithola usizo niyakhe i-relationship yenu ningahlali kwi-graveyard kwi-relationship eseyisemathuneni nje. Vuka niphile ngoba uyaphila ungahambi nje with the flow. So sithanda zami this was beautiful. Next time khumbula ke 6 at 6 I will be there as uDr Nomcebo Mthembu always waiting for you, connecting with you. Send me my messages, send me my comments about your relationship. Also send me about things that you really want me to talk about. Ngiyazi ukuthi hlala sikhuluma ngomdavazo kodwa ngifuna ukwazi kuwena yini ezinye izinto ufuna ngikutshela nakudingi kube izinto zomshado. Okay, kungaba izinto mhlambe nokushayela nje izinto ezi-simple. What are the simple things kubudlelwane ofisa ukuthi mina as uDr Mthembu ngikhulume ngazo
ngazo, or even nangokugula ngoba lalela, you know me, I don't just talk about umdavazo, I talk about anything that involves the body. I am a doctor after all, noma yini. So lezo zinto send i-comment ungitshele nje ukuthi yini ofuna ngikhulume nayo, usend i-voice note ngempilo yakho nento ofuna ngikusize uyixazulule at 6 right here. I will be helping you so that we make your life blissful, boldful and beautiful. Have a good night, Sithandwa zami. Ngiyanithanda. Till next time.